Sixhumana bukhoma nomhlaziyi weindaba zombusazwe eSABC uMzwandile Mbeje. Shando sikubingelele sikwamukele eindabeni zakusihlwa. Awakaphela amasonto amabili umengameli akhuluma nezwe. Ngabe yini lesiphuthuma kangaka izwe elidinga ukuyizwa? Sibonga kakhulu noxolo sibingelele nababukeli nabalaleli. Nebala siyazi ukuthi selokhu umongameli akhuluma esixwayisa ngokuthi uma kuukuthi asishintshe indlela esiphila ngayo sizoba nenkinga enkulu. Nebala sizithola singaphansi kwaleyo nkinga ke. Waze wakhipha nesixwayiso ke noxolo wathi uma kuukuthi siyaqhubeka nokunganaki iningi labethu lizodla ukhisimusi ukugcina. Kade ngibheka nje izibalo ukusuka namhlanje kuya kukhisimusi sekunabantu abangu 752 asebeshonile bebhubhiswa yilo lolo bhubhane. Okucacayo ukuthi ngempela inkinga enkulu futhi uma ubheka abantu abahaqwele ligciwane bayaqhubeka nokuthi bephezulu kakhulu. Empeleni ke sesedlula ngisho isikhathi sokuqala ngesikhathi ligciwane lisafika ngendlela eselibhebhetheka ngayo manje nabantu ke bayaqhubeka nokufa. Lokho ke okuyinkinga enkulu ngoba phela ngeke uthi uphethe usizwe uhlale ugoqe izandla ubona ukuthi kuyonakala. Yingakho ke esebizela umhlangano ukuthi cha akazokhuluma nathi ukuthi yini le ezoyenza. Into siyilindeleke noxolo ukuthi uzothi usiqinisa kancane isandla ngoba phela lokhu athi asikwenze ukuthi sizenzele thina sixwaye indawo ezinenkinga asikwenzi njengabantu baseNingizimu Afrika. Kusho ukuthi ke njengomuntu ke ovotele umsebenzi wakhe vele ukuthi esiphathe uzawusitshela ukuthi ke yini le azoyenza. Kodwa nje ngingaqagula ukuthi cha khona imbandela izothi uqina impela ngoba kuyonakala ukuthi ke akwenzeke lutho noxolo. Msondile zingaseyiphazamiseke yini inhlelo zeyigidi zabantu bakulelizwe ngemva kwalenkulumo? Kungenzeka impela ngoba phela into eyinkinga nedala ukuthi leli gciwane liqhubeke nokubhebhetheka ukuthi abantu bayaqhubeka nokuba nomhlangano bayaqhubeka nokunganaki. Mhlambe into azoyenza kungenzeka ethinte lapho odabeni lotshwala ngoba phela abanye bayaphuza mhlambe bethi sebephuzile ke besebenza bebase ixongololweni lapho ngempela bekhohlwa yonke imiqathango ebekiwe. Futhi ke abanye bedale neingozi ke bese ke bengena ezibhedlela kumanje izibhedlela eziningi ikakhulukazi esifundazweni esinjengalesi engikusona njengamanje eCape Town eWestern Cape kwaZulu Natal naseGauteng zithwele kanzima. Uma kuukuthi zizophinde zithwaswe kanzima abantu mhlawumbe abalimala ingozini zeimoto abantu abadinga imbhede bengayitholi beCovid kuba inkinga kakhulu. Iningi labantu nje noxolo othola ukuthi bagcina bebhubha kulolu bhubhane akufanele ngempela. Inkinga ukuthi uma befika esibhedlela kugcwele abasawutholi loyo moya uhlanzekile okuzodinga ukuthi mhlambe bewuthole ukuze ke belwisane naleli gciwane. Yikho ke lokho kuzodala ukuthi mhlambe etuguqula kuningi nje impela umongameli azokuthinta okuzoshintsha impilo zethu. Udaba lotshwala mhlambe nodaba lesikhathi ukuthi mhlambe i-curfew iqala nini nakho sekulindele kakhulu. Lawo abesixoxa naye embukeli ngumzwandile Mbeje ebesikhuluma naye ngokungalindeleka enkulumweni ezobethulwa ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa kusihla nje. Sibonge igumbi lamadwala.